Amandla ukuthi akukhonze. Hallelujah. Ngithi uyahlabelela uma ngimfundisi. Hallelujah. Hallelujah. Namangazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele namangazi. Ngibuka lo mhlabeleli ey'nsukwini ngiwubuka nje ukuthi wawuhlatshelela umuntu ophuma ey'ntweni. Haleluya. Uthe mayethi nje phuma ngale wabheka emumva wasethi nami angazi ngiphunyuke kanjani. Haleluya. Namanje ngisamangele. Haleluya. Ngiyathinteka nje mangihleli lapho usisi efakaza. Uthi mayesethi kepha mina bengiyawumfuna uNkulunkulu, bengiyokuyibeka kuye indaba yami. Haleluya. Uyangithinta ngithi eyi wathinta indaba enkulu. Sibile sibile nezindaba zethu nezinto zethu. Sahluleka ukuyibeka endaweni efanele. Haleluya. Sayibeka kubantu. Haleluya. Kodwa lokhuluma namhlanje uthi mina kukho konke bengiyoyeka konke. Bese nje ngifuna uNkulunkulu ukuze ngikwazi ukubeka indaba yami endaweni efanele. Haleluya. Kuvuka izwi uJesu esesiphambanweni mayethi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Haleluya. Izwi malisho njalo wayekhona uMaria lapha phansi. Haleluya. Kodwa uJesu azange athi mama wami kuwe umoya wami ngiyawubeka. Haleluya. Angizile ukuzonza into eningi bazalwane ngizoqoqa nje umnikelo. Haleluya. Egameni likaJesu ngiyacela nje sivule lapha abaseKorinte besibili. Haleluya.